baze badile ngobatshela ukuthi ke isenzo sakho siphambene nentando kaNkulunkulu. Ngemlomo bayavuma abantu bayamazi bayamkholwa. Sizana ukukholwa kodwa ungalandeli ngokwemsebenzi. Ngoba phela ke ithi incwadi ke ngikhombisa ukukholwa kwakho ngaphandle kwezenzo, mina ngizokhombisa ukukholwa kwami ngezenzo. Yes Lord. Kuyasetshenziswa ukukholwa ngezenzo. Kwabahlanzekileyo konke kuhlanzekile, kepha kwabangcolileyo nabangakholwayo akukho lutho okuhlanzekileyo. Labo abangakholwayo yilabo abakholwa ngemlomo. Akukho kuhlanzekile kubona. Kodwa kungcole ingqondo yabo, Izingqondo zabo nonembeza wabo kungcolile. Ngincamela umuntu othi akakholwa nhlobo. Ngokuba umfundisi oba nokuqonda. Kunomuntu ke othi uyakholwa kodwa manje uma umfundisa ngento eseBhayibhelini afuna ukuyiphika futhi. Yes Lord. Ngokuba yini ke ingqondo yakhe ingcolile, unembeza wakhe ungcolile. Bavuma ukuthi bayamazi uNkulunkulu. Bayavuma ukuthi bayamazi uNkulunkulu. Umazi kanjani uNkulunkulu ungayazi indlela yakhe? Umazi kanjani uNkulunkulu ungayenzi intando yakhe na? Umazi kanjani? Kepha bayamphika ngemisebenzi yabo. Imisebenzi yenu ingcolile. Bengabenyanyekayo. Abantu abavangeli, abafeba nezingane esontweni, abafundisi abala nezingane esontweni. Bangabenyanyekayo. Abantu besifazane abantu bangabashumayeli. Kanjani libe leBhayibheli ke umuntu wesifazane akathula esontweni? Nabangalaleliyo. Umthetho esontweni uyafundisa. Nasemisebenzini yonke emihle kabasizi lutho. Abanamsebenzi. Abanamsebenzi. Kodwa ngemlomo yabo bavuma ukuthi bayamazi uNkulunkulu. Kodwa ngezenzo bayamphika. Benza izinto ezizinengiso namanyala. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 7 verse 19. Yilowo nalowo muthi ongatheli izithelo ezinhle. Yabona imithi. Njengoba sithi siyatshala. Sitshala izwi. Izwi fanele ikhiqize umuntu. Bonakala ngezenzo nangempatho nangendlela akhuluma ngayo. Zokumsaba uNkulunkulu. Ngoba izwi limbewu etshalwayo enhlizweni yakho. Lenhliziyo yakho ngumkhohlisi. Uma ivundele ukuthi ithole imbewu elungile noma ivundile, uma isithola imbewu efanele izokhiqiza. Uma ikhiqiza izokhiqiza ke izithelo ezifanele. Yes Lord. Inhliziyo yakho iyinhlabathi. Yilowo nalowo muthi ongatheli izithelo ezinhle uyanqunya uphonse emlilweni. Uma ungafuni ukulandela imiyalelo kaNkulunkulu ngeke uzuthele.